Ebe ngaphela ke sinibingelela sinamukele ke. Akuphikela kuphi ngaphela lapho kufinyela khona ke lo mbukiso lona. Ayisombekele sike esesibili. Ayisasibuyile ngaphela sike ekhefini kuyiqanda ngapha ke. Aneqanda ngalena ke. Onothi uMaskandi. Onothi lapha ke igospel emidlalweni ke wefinal. Ayiwamanqamu ngaphela ke. Lapha ngaphela kufanele kuphume ke inkunzi. Lapha uMaskandi ke osethubeni lokuthi ke ayudefend le ndebe ke njengoba uyiwinile ngonyaka odlule. Eke lapha ke ngaphela ke sila AW ke Mola Stadium ayuJ usukule ke manje ke umdlalo sifuna ukubona ukuthi ke ama team ke imaphi mhlawumbe amasu noma ke amaqhinga ke amasha angimanje eTume Mkokstad afaka ibhola yithini hayi kodwa lingatholi umuntu afike manje lapha ke olungelo vilane abuya nalo ngelo vi angimanje ngelo vi uyabheka uyeza na ebathala ngelo vi athi ufuna umjini ebese hambile unjini onaphinde thola lapha na uluve angimanje udubazana anikeze lapha na ushonga alishiya noluve oluve ethi uyalifaka phambili alishayisa kubantu lubuye ali manje liwina lapha na ke gospel ilapha ke manje ke kolapha uTume Mkokstad uyabheka abheka uTume Mkokstad abese thola lapha ngaphela ke angimanje khona ahluleke lapha na ke Umfaka Rafane ahluleke kumpasela lapha na komachi lapha manje singinse center yabanga kodwa liphezulu emoyeni manje bese libe wina be gospel angimanje uvilane kodwa futhi angimanje uvilane ukhona ukhuzana yalibisi amvezela phazamise lonto leyo ngaphela ke lapha na ke insizwa ke umfaka Mvelase engikubukela ngathi ke team gospel ke yenze ke ushintsho ngathi ke team gospel yenze ke ushintsho kodwa ke insizwa ke engasabuyanga ngicabanga ukuthi ke ngampela ke uMalibongwe Zondo ke angene ke ujersey number 80 endaweni yakhe alo ke manje ibhola belisusile emfazi lapho emfa wahlongwane manje anikeze ngaphela insizwa sanda ngena anikeze jersey number 12 bese anikeze uTume Mkokstad abula indoda ngomzimba ukhona kodwa uRed angimanje uRed phezu kwebhola ayibula le ndoda ngomzimba naye futhi angimapensela manje lishiya lapha naye lapha na unjini umfana wamajobe lo anikeze uvilane mayibamba uvilane kuthiwa vi angimanje uluve ayi kodwa baningi kuluve bemthathele kuluve manje ibhola libuya naye lapha na igospel akulapha na udlamini manje lishiya noMkokstad angimanje lapha na mfana Nzimande uDume anikeze lapha na lapha insizwa edlala singisa center manje olungelo hlongwane yilapha manje phambili lapha na kupule ngimathi athi ufuna ngale lapha lensize egijima kakhulu umzoxolo ke Rafane emthathela ibuye no Jaiva zimnike angimanje uMajaiva uyabheka uMajaiva bese bulanga isicathulo bafuna ukhuzani le phambili kodwa bemvime uyedwa ukhuzani isikhathi esiningi kuba lula ukuthi ke amadivana amvimbi ayibhola ngasalibe inkosi ayimanje lapha igospel ayikhona adlale ke ngomsebenzi lapha na opuleng machi la ibhola phezulu emoyeni manje ke bese thola lapha ke unjini bangisana uvilana namapensela olagcela lithathe umapensela angimanje uReji alishiye nonjini unjini uyaphasa nje madoda phasa lapho ngeke khona umuntu phumele ngaphandle ke ibhola kuzoba ke i-throw in ayizophosa ke i-team la edlalela i-team ke kaMaskandi Jaiva ke zimnike Thisha wentambo yena ozoyiphosa ufuna lapha nomfana wamajobe angimanje umfaka Sithole angilapha ushonga anikeze lapha ke lensizwa umfowabo angimanje unjini engashana ufuna umfaka akushonga wathi baba sebenza ugoalkeeper ayisephumile ushonga umnyakazo ke ngampela ke awuthanda ukuthi ke awugame ke lapha insizweni ke zikaMaskandi yasho ngampela ke inkhoma ngapha ke ekubalandeli athi ke abalandeli ke athi ke lasuka lahlala nalo ke manje ibhola igospel manje yalithapeta lapha manje balana uDlamini anikeze lapha na uhlongwane manje ufuna bani uthola ngale la insizwa manje ufuna lapha na uMachi omanje ufuna umzoxolo uyamthola umzoxolo ubhekene noJaiva zimnike adlele Jaiva zimnike alibhola zibekho nalithuba wayikhiphala yena ayikhiphela yena lapha na umzoxolo ke Rafane ayiyansizwa ngaphela ke yakhuthuzana athi ke lapha manje ke
ekhona-ke ngathi izothanda ukuthi yenzeke ushintsho mangibuka iy'nsika ziyawo maphana-phana-ke eqenjini-ke likaMaskandi athi-ke ukhona-ke ubani-ke uSomntwana bangibheka kahle ngathi khona futhi Thandazani khona futhi laphana-ke lensizwa-ke uNjokwe kubakhona-ke noPhula noQhosha ke izona insizwa ey'sebhetshini ngaphayo-ke hayi ngathi-ke i-free kick-ke laphana-ke yayo iGospel akadlalanga kahle laphana-ke yena-ke uGatsheni akuze kube manje ngempela-ke umdlalo wakhe-ke muhle uGatsheni awuyazazi ngempela ayidefense-ke uMaskandi ngempela iyakwazi ukuyiqoqa ayine-timing eyabambisana-ke yebo-ke manje-ke iyona i-free kick angomanje-ke unompempe-ke ebala-ke amagxathu-ke lapha-ke azobeka khona-ke ubonda-ke ake manje-ke alibanje ibhola beliphambisile beGospel funa amakhanda uvele-ke laphana kuluve angimanje laphana-ke uVilane uyasondela uVilane ayishiyene uMapensela angimanje uReji engena ngaphakathi uReji ayishiye lapha ebethi ufuna laphana unjini elivimba ake manje iGospel ilapha amajesi number 12 weGospel afuna abani na aseliphakamisa bathi bafuna ngaleyana umzoxolo likuluve manje angudubazane alikese laphana unjini ephazamise unjini lihlale kuVilane elibuyasitakile uVilane ufuna uShonga ake manje uShonga uyalithola na alithole uShonga libeke phansi ukhona ukhuzana ethuze kwakhe kodwa uShonga usalitiapeta wangena ngaphakathi uShonga uze kusemapali ake manje uShonga abuye nalemuva uShonga ake manje uShonga futhi usaliphethe uyalitiapeta angabe uyaphasa anikeze laphana lapho uMapensela agibele phezu kwalo uMapensela bemthathela aphinde alivimbe uMapensela liphumele ngaphandle kudaleke i-throw in ose kube manje ngempela esombeni sesibili nothi uMaskandi nothi futhi laphana-ke iGospel emdlalweni-ke wamanqamo we-German 2-ke celebrate soccer tournament lapha-ke lapha e-AW Mola-ke stadium e-UJ angamanje laphana uJimmy Mkokstad anikeze laphana lansi uzashaya ho abangamyeki la muntu akhahlele abakaMaskandi mangabe bezoyeka leyansizwa yakwaRafani ithola amabhola kanjena bazokhomba umzono tshwala ayoyikhotha imphenge yomile bosola sebelele yebo ngempela-ke iqande-ke kuMaskandi kanti-ke futhi-ke iqande ngapha kwiGospel i-goal kick-ke manje uPhilane lishayele phezulu emoyeni manje ufuna ngale ungelovimba amvimba uVilane finje laphana insizwa kaDlamini ngapho sikaMaskandi nanguMthumi Mkokstad abulala indoda kamnandi angimanje uDumi uthola abani na uthola ngale mfoka Rafani umzoxolo bese lifaka isingeni sesente ethe laphana uhlongwane ulungelo ayibuyisele kuRafani angumzoxolo anikeza Mkokstad uDumi abamthathela kodwa kalula ulungelo uVilane bese efuna ngale uKhuzani angimanje uKhuzani abuye nalamanje uKhuba uyarana uShonga amnikeze kamnandi angimanje uShonga leqa kabili kathathu uzophasa na aphasa uShonga anikeze uMjini angimanje uNjini athanda uShonga uzoshana nanguShonga uyalithola uShonga uphuma uGolkeeper anethuba wasebenza ohoho aselishayile ayeselishayile uKhuba ephuthumile ngempela uGolkeeper ngekhentini asebenza-ke laphana ngempela umsizi Makhoso manje ibrasa bengozi wasebenza uGolkeeper ayikasuka ingozi kodwa wafika laphana-ke aphebeze lokho-ke laphana kokuyena-ke uGatsheni ayiwasebenza uGolkeeper kaMaskandi kanti ngapha-ke futhi ne-Golkeeper-ke awuqeda akena-ke kodwa-ke ngapha kwiGospel uGolkeeper insizwa laphana-ke umsisi Makhoso ilivimbe ngempela-ke seliyongena yakhipha-ke iqatha-ke emlonyeni cisha ngempela kuMaskandi-ke kodwa-ke futhi-ke cisha nabo laba bafuna ukuphendula eduze ukuthi lokho anikiyekile thina sithi ukuyeka not uMaskandi not iGospel ifinali elapha e-AW Mola-ke stadium e-UJ umdlalo-ke we-German 2
laphana ke celebrate ke sekha ke tournament ke lamathimi komabili ke adlalile ke ngekhathi zasekuseni uMaskandi ke uqumbe phansi hip hop ngamagoli amabili eqandeni sika Big Zulu asekuthi ke igospel ke yaqumba phansi ke igqome ke zikatilo amagoli ke laphana ke amathatha eqandeni asekuthi lapha ke emidlalweni kobe khona ke obudecide ukuthi ke ubani ke okumele ngabuyi ngonyaka ozayo bese kudlala ke lapho ke ihip hop ke negqomo anqoba ke lo mdlalo ngempela ihip hop ke amagoli amathathu ke ewamabele akusho ukuthi igqomo ke singase phela kube semathubeni amaningi ukuthi ke singabi nalo ngaphandle ngamhlaphe ke uma ngabe i-tournament izokhula ifaka amathimu angaphezulu kwamane sukele ke manje ibhola phezulu emoyeni manje belivimba lapho begospel singisesentali wina udubazana angumanje uLuve athilana kobo uLuve belithathela kodwa libuye nayo manje igospel hayi manje lapha na begospel ilapha ke manje kumzoxolo nani manje ithi ngumzoxolo awu madoda bese liphumele ngaphandle hayi ine speed lansizwa kaXhosa ayagijima insizwa kaXhosa ngikhathani ayibathi ke umfaka Rafani umzoxolo alake manje ibhola likushonga hayi uvuka umbhejazana ushonga hayi nanga benikeze ukhuzana elwina futhi akuba manje bavalisa kamnandi uzophasa wena ushonga nangushonga waphasa bangakhona umuntu ake manje uready engashana ready phansi kwebhala aphuma phansi kwebhala ibhola lakhe kumapensela ayikuphi kule ngempela amapensela ethi yozama akho-ke manje ke ibhola libuya nayo ke manje ithimu yayo-ke laphana ke igospel akabeza ke manje ileyo nsizwa leyo msoxolo alishiye lapho noDumi Cox Stadium anikeze ngapha just number 12 bese lifaka unika bani la angolongela mathi abavimbe kodwa umathi ilapha umcocktail asale phansi athi uNampempe lutho shonga obe kunjini lowo athi shonga umdlala kahle ke enake uDumi Cox Stadium hayi ke kuze kube manje ngempela ke embukeli awusabambene ngempela eqanda ngapha neqanda ngalena zisenta nganye hayi umdlalo ngempela ke zazi yahloniphana asazi noma ke sogcina siya ema-penalthini na yashona ngempela ke ilanga akwaziwa ukuthi ke iyozala Nkomoni ukhona ke laphana ngempela olungelo Hlongwane noMdumi Cox Stadium angimanje uDumi athi uyashaya kodwa laselishaya ubondeni labuyela kuye futhi ajika amadoda uDumi aselivimba laphana uReady angebuya nalo manje mapensela angimanje uReady ekhophuka uReady engena lapho ngaphakathi anikeze laphana unjini angifana amajobe ayibese liphasa uthola ukhuzani uyamthola futhi ukhuzani bemvimba angimanje laphana ayilimshaya uvela madoda ilapha ke manje kudlaba angimanje udlaba efuna ngale ushonga uyamthola ushonga ukhona drivers emnika aseliqhuba udrivers emnika alicontrola kamnandi ethi ufuna ngale ushonga liphakame phezulu emoyeni manje ufuna amakhanda kuvele ikhanda lensizwe laphana ke omsisi Magoso athi uNampempe ke umdlalo ke awumise uNampempe umdlalo khona insizwe ngathi ke ithintekile iphansi umele ke umdlalo ibhola ke linikezwe ke igospel iyona ke manje ezoshaya ke lapha le bhola ke free kick ke nje engcenyeni enkulu kodwa ke yabo uyena ke omsisi Magoso ozoshaya le bhola just number 3 ase gospel aliphakamisile ke manje konke manje bathi nje mzoxolo awubona indoda amadoda usitakuli angumzoxolo awufuna ukujumisa manje umzoxolo uyabona ukuthi ilanga liyashona akufikeke laphana akudluleki kalula ulolu bonja lawo ke uMaskandi usezameke ukushaya kude yena ke laphana kumfaka Rafani insizwa ke icula igospel ake manje ibhola liphezulu emoyeni manje ke afuna sasingisasenta manje liwele kuyigospel yena ke baDumi Cox Stadium ayishona ngale uDumi Cox Stadium
akuveli umuntu abuye nabo uthi umkhokheli alishare chest number 7 Mzoxolo hayibo ayikhonto afuna ukuyenza sebenze ngempela ugoalkeeper awanje ukhuzani alidisa ibhola ngekhanda ufuna ngale ushonga afuna uthwala indodizo ehambe nayo abuye nayo iphila athi alifaka nali manje semuva kancane itholeke lapha manje ubani loyana athi ngibheka oluve athi ubazana athi usifuna ushonga lahleke ibhola ebuye nayo uMaskandi manje esingisa center evulekile ke manje lapha uMaskandi aka manje lapha iGospel yenze ke manje iGospel uyena koDume hayi uDume usephila manje uyasenjoya uyazithola anikeze uMzoxolo anikeze uDume angumCockstead angimanje uCockstead abulala indoda kodwa bemthathela Jaiva simnika anikeze Vilani Lungelo V Ngelo V anguvilani anikeze lapho unjini angimanje unjini anika uVilani anguvilani eyahamba uVilani bathatha bamviva phazamiseke lento kaVilani bese buyana lapha na uDlamini uNtando lapha ke manje kuyena lapha na insizwa lapha uNtando Dlamini anikeze ngale olungelo hlongwane uzama ukushaya ayo ho kola langadliwe asebenze ugoalkeeper ke uPhilani iteam yeGospel yangqongqoza ethi Maskandi niphethe ethi Maskandi vulani iminyango ethi Maskandi sizontshontshwa iginqi ethi Maskandi akenivule la eminye inyawo ke manje ngempela ke aliphola ke manje lichabe uyikhona kick leyo aliphola ngase 18 ngase libe ingozi nami alivimba kodwa dala ke ikhona kick ikhona kick yayo ke lapha ethemu ke eGospel kuze kube manje ngempela ebuke ngathi ke unyosile umqiqo ilokhu icindelezele njalo Dume uMkhokheli amakhanda asebenza Jaiva simnike asihlabe ngekhanda leze lophuma ngale ke dala ke yona ke lapha ke ethrow in ezophoswa ke lapha iteam ayayo lapha ke iGospel team yeGospel manje baphosile ke manje ibhola phumele ngaphandle ke uthiwa ke alibuye sezophoswa ke iteam ke Maskandi phosile ke manje uReje nikeze ushonga manje bancenga online bemvimba ilapha ilantseza umfoka Miya anikeze umfoka Hlongwana weze iGospel ingapha ke manje just number 8 ongene ngesombe sesibili anikeze just number 12 nayo ngeneze sapho alilapha ke manje kudlaba ebulala indoda udlaba anikeze lapha na unjini akumanje unjini ufuna ukhuzani lingafiki ukhuzani selilapha ke manje uVilani bavulekile uzophasa na ufuna ukuziyela bambeke phansi uVilani athi uNompempe free kick athi uNompempe animdlala kahle ke uVilani liyashona ngempela ilanga akucace ukuthi yipi ke efuna ukugoba uphondo akucace ngempela ukuthi yipi ke ezogeza ijezi kodwa khona egcineni kosuku namhlanje khona iteam ezolala ke iligezile ijezi ifree kick ke efuna ke ngempela ke iqembu lika Maskandi ayitheke ukuba kude kancane amabhokisi ke amabhale ukhona ke lapha na ke jersey number 9 Ngelo V eduze kwebhola sibona ukuthi wenze njani waseyiphasa ayikhona lemshiye uReje asusile ke manje lapha iGospel ngesikhulu esidumo ilapha manje Dume uMkhokheli uyazi enjoy uDume uyaphila uDume uya-enjoy igame uyayidlala uyayifila ayo aloke manje lapha nasingeni center uyona ke manje lapha iGospel kodwa lidliwe maJaivane manje hayiva simnike manje alibeke ngale lapha ngena lapha uNgelo V afuna ushonga ethi uzama ukuthola ukuthi bengafiki yena ayisekunesikhathi ngempela ke mfana Phungose ayigcine kulithinta abala selifika angokhuba akumanje ukhuba buye emuva kancane anikeza uNgelo V anikeze ushonga ancenga manje uMaskandi uyahamba lapha ukhuzani bemthola cishawe lingafiki yena ibhola ukhuzani ebuye lapha na iGospel khona ke insizwa ke ayilele phansi uzokufuneka umdlale ke ume
unensizwa ke elele phansi laphana wezayo ke igospel awu maskandi bagcina ngomapha nje asebebuya behlala phansi osho ukuthi ke babone ngathi izinto zi right Ose kube manje ke not maskandi not gospel ngowamanqamo German 2 celebrate soccer tournament finally AW Mola Stadium AUJ iyasho ingoma yegospel bathi ngena no la athi yalishaka phela ibhola liqosha ke lapha odlaba ke kudala ke ikhona keki ke lena ke ye team ke gospel ethi ke sibone ukuthi khona abangakuthola na abayo ke gospel kule khona ayike manje khona keke asebeyidlala phansi wayinikeza lapha ulungelo hlongwana ayo ebethi yaphakama lapha ngekhanda ke yena ke lapha ke omfoka manje nekushonga manje abese ushonga athi mina ngiyakutrephela avela bonke naye unathi bese ninikeza lapha liyansizwa ibulale ngesicathulo manje bekulapha ke umagoso lo lelapha ke manje aliphola ngasebengozi osebe hayibo asebenza ugoalkeeper hayi khona angimanje ungelovi ayukelovike manje naye kohlabelide ufuna ngapha manje ushonga uyamthola unjini angimanje unjini anikeze ukhuzani ephansi kwezinyawo zakukhuzani akuveli umuntu ataphethe indoda ayithwala angimanje ukhuzane zama liphumele ngaphandle delekela phana ke throw in alimanje ibhola elizophosa ngesikhulu esijumu elapha manje udlile lapha uluve anikeze ushonga bese lishiya lapha uRechi omapensela angimanje uRechi Juba ayo ho athi yazame kude lapha na uRechi ngapha ke ungelovi uzeke ebhentshini ubambe inyonga engathi ke angazi noma ke iyamhlupha igroin noma ulimale namhlanje angomanje ungelovi bathi ke v mayel bamba ase wadlula uvilani akeshinda le phansi uvilani amvimba akaphasi uvilani ukhomba ngempela ukuxineka ungelovi ukhomba ke nokuxineka kuzothanda ukuthi ukuba nzima kwezika maskandi oba kungaphuma ke ulungelo vilane kodwa ke banabo abadlala ebhentshini baningi bakhona ke oJathi uGodi bakhona onjokwe akhona oShanazani khona ke insizwa somntwana akhona koBhula ziningi nje insizwa ke akhona konjokwe khona intokazi esencane Natasha K ukhona ke lapha futhi uqhosha kuze kube manje ngempela ke not maskandi kanti ke futhi ke not lapha ke igospel ngicabanga ukuthi ke esinye zezinto ke seziyabuza phela akubona abadlali bebhola laba professionally abaculi sebegijimile side lesikhathi basigijimile noma bejima angicabanga ukuthi bajima ke ayikhathi ke singaphewa 2 noma 3 hours ngathi ke uJaifa simnike ayimayiphosa nje ibhola ahlale bezomlungisa izokuya liphoso ke manje team lapha ke gospel iphosiwe ke manje lapha kuyansizwa ke manje olungelo hlongwane ayibulala ngesicathulo manje hlongwane ufuna lapha ke yena ke lapha uphule ngimatch kodwa lingale ke manje kushonga akumanje ke ushonga manje uyeza akuveli umuntu uzama ukubathatha bemvimba uvinjwa lo mkhathasi alo manje uhlupho ake manje lapha insizwa ke manje yalapha ayikhona sebenze Jaifa simnike hayi ke umzoxolo ke Rafani umzoxolo Rafani uvela athi mina ngenza manje futhi ngiqeda manje Bola liphosiwe ke manje lapha abafana begospel emshiye kodwa ibhola ke liphumele ngaphandle ke
ezobuya ezophosa kama eliphoso ke iyona ke lapha ithimu ezophosa ke manje iyona ke ithimu kaMaskandi kwavele kwagqoka ke inkosi yami ngangazi noma ngizothi akuyona intwana kwavele kwagqoka umntwana osemncane eNatasha ke K ngapha kuMaskandi test number 12 akamanje udlaba ngekhanda itholakala lapha na uKhuzani kwasikhathi sonke waphenduka uzophasa na waliphakamisa itholakala lapha na uShonga eceleni kancane nje uyeza uKhuzani uzolicela amnikeze futhi anike uShonga akamanje akhona emshiye ke uShonga uKhuzani ke noShonga ke banabo labo budlelwane lobo leyo combination ebukeka ngempela iba nemove ke enhle ke nemove ke ethembisayo uma ngabe ngempela ke omunye ephethe ibhola goalkeeper ke ngapha ke weGospel goalkeeper kaMaskandi yona ke insizwa lana uPhilani uhleli phansi ke uPhilani angazi ukuthi kwenzakaleni yebo insizwa yona ke sithe ukusave amabhola nje efika ngempela uyaphuma ke uKhuzani phuma ke indlamlenze kungena ke Natasha K uyangena ke Natasha K iartist lentombazane kumthetho wekuthi umdlalo nomdlalo ke sicela kumbona ke umculi ke ongowesifazane uhleli phansi ke lapha ngempela uPhilani asazi ngempela kwenzakaleni ke kodwa ke bangenile bambheka nje nango sukuma uyasukuma ngempela ke uPhilani umdlalo ke usamile kunjalo ke ilenzile ke ushintsho lokuqala ke uMaskandi ekhiphele ngaphandle ke just number 10 Khuzani Mpungose inkosi yoMaskandi ke azongena ke umntwana ke osemusha emculweni ayinathasha ke K bazomkhumbula abanye ke ngomeni ke kanjoko ethi babakamelo aloke manje ke ibhola ke leza lapha nayo ke manje iGospel eliyansizwa ke manje Ntando Dlamini alishasa kulitayelela enikeze ngale ke umfoka Miya angimanje ke uMiya uyabheka na athi aliphakamisa alishayise kodwa ekhana aloke manje ibhola liza lapha nolungelo Hlongwane elethe ngapho ke just number 12 ay3 kilometer limvimbe lapha yena kuVilani angimanje ungelo vimbe uyalikhomba uShonga uthi lifake phambili wenze njani uVilani bamvimba uVilani akaphasi uVilani aloke manje ibhola kuyana lapha ke lapha iGospel ingase kwenzeke wasebenza kodwa lapha emva yena ukwazi insela lapha ke manje kuReji uMapensela ufuna lapha unjini angifana amajob efuna lapha umfowabo uyamthola na balivimba ayikhona uthi nompempa lishaya ngesandleni aloke manje ibhola walizabalasela kodwa lapha unjini alithole unjini aliwini uzohlukana yona anikeze uVilani angungelo V angimanje ungelo V alise ngale kuReji angimapensela manje atsela amapensela afune ngale lapha na unjini bamphushe unjini angulapha amapensela asale phansi amapensela akhuzu nompempa yavuka ithembu kaMaskandi yabona ukuthi ilanga liyashona akwenziwe lutho madoda kusetshenziswe bayashintshana umelele omunye uyavuka ngathi ke kuzakabe amemeza ke ngempela ke lapha bathi ke bafuna unjokwe bathi ke njokwe abona isikhathi ngempela siyahamba ke afuna kumfoka Mkhwana ihobosha banethemba lokuthi konke angabenzela yona abalandeli bakaMaskandi ifree kick ke lana ngempela ke yabo koMaskandi ozoyishaya ke lapha ke just number 11 Reji awushaya igoli ke elokuqala ke egemini yasekuseni ensela amapensela kumile engamshaya ugoalkeeper engayiphasa futhi Reji avele ke nje umqondisela ugoalkeeper hamba kalola leyo nto leyo ke umfoka Ngubo asehlukana nalo ngesikole stadium
anikeza ngale Tommy Coxted akanikeza ngale lapha umzoxolo ke manje Rafani amzoxolo Rafani ebuyisela lapha na koDumi uDumi manje ibeka lapha na ke ulungelo Hlongwana ayibuyisela lapha na kuyena ubani manje loyana ethi sibheke manje nilapha ke manje bese gospel bekuyena lapha umzoxolo asale phansi akhuzi nompempe akhuzi nompempe athi ngelovi awumdlalisanga kahle ke umzoxolo free kick ke enikezwa ke team gospel ayikusenjalo ngempela ke hayi isikhathi asimile angazi noma singayibona yini ke sesithola sesingama penalty angazi noma kungenzeka na ezothathwa ke insizwe ke lungelo ke Hlongwana ase gospel uyena ke uzoshaya ke le free kick ayisadabona ingozi ngempela ke angakwazi ngempela ukuthi ayibeke phakathi uma iyoconnecta kahle ulungelo mfaka Hlongwana sibheke manje la imizamo ke gospel hayi ke liphume phezulu kwebhale ephume phezulu kwebhale ke ibhola la igospel ke abengisakusho ukuthi ke angazi noma ke sobona sesithola ke sesisema penalty lokhu ke ngempela ke ongekho ngempela ke ngathi ke akekho ngempela ke ayikho ingqwele yawo ama penalty noma ngempela ke omaster esuke sekuyilotho kucikizwa nje wayivimbo yedwa omunye wayikora ke yaphela hayi uvilane ngathi ke imkhinya bezile ngempela igroin kodwa manje ulishiye lapha no Jaiva Simnike athi abancenga uJaiva Simnike bemthathela ebuya naye manje igospel ayake manje igospel lapha ke manje kulungelo Hlongwana ayilesengale ukuthi nathi miya uyasondela ubhekene naye lapha noReady yangena ngaphakathi nathi miya akunathi miya uzoshana hayibo anizama ukushaya lapha noxolo uphinda afika futhi nathi miya lapha kulove akhoze unompempe umzoxolo uma ngoba se18 ufuna ke ukushaya ibhale umzoxolo uma ngoba se18 ufuna ke ukushaya ke ibhale likhoziwe ke manje i-free kick libekwe phansi ke ibhola lizoshawa ke lapha ke ezinsizwa ke zegospel yebo ugqokile ngempela ke umfaka Mkhwana elimngenyawo ke ihobosha ngathi ke lizongena ke ihobosha ke balibize lasabela ngempela ayiphola ke manje ke unjokwe njengoba ke umbona ke ukuyena komile lapha ke awuzothi ke angene ayiphola ke manje umdlalo usamile asusela sikweti lathuma phuma eceleni kwebhale bebethi bathumisa badlala nje into encane bethi touch and shoot uyangena ngempela ke umfaka Mkhwana uyangena ngempela ke unjokwe bamkhiphela ngaphandle ke ena ke Oluve Dubazana uyaphuma ke Oluve kungena ke unjokwe ushintsho ke lesibili olenziwa ke ethemu ke kaMaskandi usenjalo ke not uMaskandi not futhi ngapha ke yona ke lapha ke igospel goalkeeper ke ozoyisusa ke lapha emuva kwesikaMaskandi Philani ayisosele liphezulu emoyeni manje lifuna amakhanda bese liwela lapha na kwigospel asale phansi uvilane athi unompempe ke waphela umdlalo uphela nje umdlalo ke not uMaskandi kanti ke futhi not igospel ngicabangile ukuthi ke ilokhu abantu bekulindele ukuthi ngasilibona igoli kulomdlalo silwile zashayana zabukana iqanda kuMaskandi iqanda kwigospel sekokhahlela ke ama penalty lwaqala lwashuva
athandaza amakholwa athe wababiza bonke uNoah abakhela inqanawe hayi bathi ngena athi ngena nesizukulwane sakho Noah yebo kusenjalo kulungisela ngempela ukukhathela kwama penalty team Maskandi ke ihlangene lapha ke baxoxisana ngempela ukuthi ke ubani ozothi ke ayithathe abadlali ke ebebejwayelekile ukuthi ke bawashaya ama penalty ikakhulukazi ngasekuqaleni uTata Ngobe ugcineke esebhethini uKhuzani ke uphumele ngaphandle esabona ngempela ukuthi isiphi ke insizwa ke ayinesibindi ake sophuza amanzi With
yebo ngaphela ke awusuthuleke manje umculo edlaliwe ngaphela ingoma yegospel athi wabiza bonke uNowa athandaza amakholo adlala ingoma kaMaskandi ayensizwe ke ngaphela ke emkantshi ubomvu emculweni ayisiyalala afaka amadlandula ubheka umuzi edlala ingoma yayo ngaphela yathi ami ngampela ngiyafisa ukufakaza ngaye athandaza namabhinqa athandaza ngampela ngoMaskandi asekushawa ke manje ama penalty athi ke ipenalty yokuqala ke uNgubo uyena ke uzoyithatha ngapha kwigospel ubhekene noPhilani goalkeeper versus goalkeeper sibone manje uNgubo abeka phakathi abeka phakathi ngaphela ke yena lapha ke uNgubo uya laphana ke uRechi uya laphana ke uRechi amapensela uTurechi mabhinqa iphakamisa isandla ngizonilwela uTurechi mabhinqa ikhona mina ngowenu uTurechi mabhinqa imi ngampela engithi asivumi imi ngithi ngeke kwenzeke namhlanje uRechi ke uzobhekana nensizwa ke amfoka Ngubo one gospel not Maskandi uRechi ke insizwa ke edlala kahle kakhulu athi sibone manje uRechi ubhekile waya wayivipi goalkeeper wayivipi goalkeeper ingabe uyacwila umkhumbi na ingabe ngampela ingabe ngampela ke lokho kusho ukuthi ayaguqa yena amabhinqa kodwa ngesilungu I bet it's not over until the God says it's over asenethemba lokuthi akapheli kuya ke manje ucaptain weze gospel amfoka nzima manje Tumi Mkokstad bayibeka phakathi 2 gospel not uMaskandi uMaskandi usudinga ukuthi uPhilani athi nami angivumi bese bekora bonke mhlabe bazolingana igospel idinga ukuthi ilokho ke ibambe kanje kuze kufike ekugcineni asukumela amakholo ami ngenyawo kuyake laphana okwazi insele enkandle mathatha mnyama usungaliqedile musathe ukwazi uyile ukwazi wazibu goalkeeper hayibo bavile penalty yesibili goalkeeper 2 gospel not uMaskandi angathi ke siyacwila isidwaba uyatsheka umphongolo kodwa ibhola lenyawo leli kuyake laphana ke kwigospel bayibeka phakathi uma kungase ulungelo Vilani angakori kusho ukuthi kuphelile ngoMaskandi uma ungase ulungelo Vilani angakori iyahamba indebe
ihamba nezingceku senkosi. Ngelovi ucaptain owethimu kaMaskandi uyena oshaya ipenalty esithathu. 3 iGospel not uMaskandi. Angamanje ke uLungelo Vilane uyile ayibeka phakathi. Oyibeka phakathi ke uVilane. Kuthanda ukusinda ke kwehlela ayinsizweni zikaMaskandi. Ngoba ngempela ke imabe eqala ukukora emapenalthini awu5. Imabe eqala ukukora emapenalthini amathathu asebawashayile. Kuyoshaya ke laphana ke owesine eqenjini ke eleGospel umzoxolo Rafani usengaphoxa nje. Ubukeke nakho konke. Umhlekazi omhle ongase ubhubha Rafani oyibeka phakathi. Iyahambi iGospel. 4 iGospel 1 uMaskandi kuma penalty. Aqophela umlando. Abokuqala bengena. Abokuqala bengena beGospel. Bayithatha indebe. Oshapeni kabasha ke Benjamin 2 celebrate soccer tournament. Ithimu entsha Gospel FC bashaya ke ithimu kaMaskandi kuma penalty. Amagoli ke amane kwelilodwa. Balwile ekuze baze bafike la bakhona. Iqembu likaMaskandi lwile. Akukho okubi kangako elikwenzileyo futhi ke elizamile ngoba udlale wonke umdlalo walo nawathola amathuba ebholeni ekugcineni kufuna kube khona odliwe. Uyayithatha i-player of the tournament uthanda ungathandi Mzoxolo Rafani, top goal scorer, player of the tournament, even the man of the match itself. Goalkeeper weGospel okwenze konke akusenjalo ngempela ke ewinile ngempela kaMakhola edla amabhinqa ke ngomanqamu sobongale kakhulu ke akuthi bengompetha abasha ayisihlangana ke ngonyaka ozayo.